people of God. Uma uJudas Iscariot esethembise ngoJesu ekugcineni wakhe ngokuyibulala. He killed himself. Amen. Amen. Abapostoli bazama ukuthi hey besi12 asenze nonkatho asaba sibhekene omunye besihamba asibhekene nomunye besinjani ebesihamba naye la esibesihamba naye la kwakhethwa ababili kwasekhethwa laba ababili bakhetha uMatthias ekugcineni bamkhetha ukuthi uzogcwalisa kuba abapostoli abangaki abayishumi nambili kodwa uNkulunkulu wayenayo wakafuna ukugcwalisa naye uNkulunkulu wayenayo wakafuna ukugcwalisa naye bona basebenzisa indlela yabo bashaya unkatho bamkhomba uMatthias awuzwa lutho ngaye ngoba iBhayibheli ulifunda ukuthi awuzwa lutho ngaye kanjani awenzile hamba nabapostoli wayezwa lutho ngoba ukhetha kwabantu. Amen. Ukhetha bani? Kwabantu. So, ngishukuthi ngamanye amagama uma uphetha abantu uhamba nabantu uyazi ukuthi ngelinye ilanga nizoguga anifanele ungakagugi usesenamandla ukwazi ukudlulisela lento kubantu abathembekile abazokwazi nokuyidlulisela kwabantu. Amen. But awumani ukwenze lokho ngokufavor nje ukuthi hayi ngibona ngathi lo ufanelekile noma lo unikela kakhulu noma lo mhlawumbe ukuthi no awukwenzi kanjalo ukwenza ngokuthi uNkulunkulu uzokunikeza abantu abawuzwile abawubamba umbono bakwazi ukugijima nawe. Yabona uJoshua bayinikeza ukuthiwa Joshua uMoses wazenjani ufile Moses ufile Joshua and Joshua he didn't figure something anything new. Ayafika uthiwa kuye Joshua speed kodwa lencwadi yomthetho ayingasuki kuphi so kune guideline ahamba ngayo lesibazalwane ukuze naye akwazi ukuqhubeka ayidlulisela masifika isikhathi ayidlulisele kodwa kubekiwe ukuthi this is the vision, this is the message, this is the mission. Yonke into ikhona la abembazalwane because lento ayipheli ngokuNkulunkulu ayinika mina ayipheli makufa mina anasingedwa ekushumayela lo myalezo mandina kingdom message mama 5 manje wacheck zothola ukuthi ayinqwaba. Amen. Mina ngaqala ngazi ukuthi akhona manje but njengoba sengibheka ngathola ukuthi maningi akhona usukuthini lo usukuthi yinto ekhona yinto uNkulunkulu ayifunayo ukuthi ayikhona because uNkulunkulu against something new into akunikeza yona okwabanika nabanye. Awukho special ukunikira ngoba kubona ukuthi nawe lo myalezo ngohambisa ngcono. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akazi masizwane bazalwane. Amen. So, bonke abantu bayashumayela. Amen. Hallelujah. Umuntu angasuma manje ashumayele kuwa abantu kuphila abantu wenzeka yonke into. But umbuzo uthi futhi ufuna umlalela uNkulunkulu ushumayela into akushumayela ngaleso sikhathi. But uma usebandleni you must know everything ukuthi ebandleni njengokula what are you coming to support? Amen. What are you coming to? That's why the founder. What the foundation yonke all together athi into ngayazi ukuthi iya lesibazalwane. Ongayazi ukuthi iya because iBhayibheli kusho lona lithi umbono ubhale phansi. Uzufundwe abantu. Ubhale kuphi phansi. But before you write the message but you preach the vision but you faka vision but basebenza njani bayibona. Sometimes some people they didn't understand when you know ngabangiphuma kwelinye ibandla engangiphuma kulona ngathi ngikhonsele phansi kwakhe. Amen bazalwane. Ngikhonsele phansi kweRise Up Bible Church. Ngikhonsele phansi kwayo iRise Up Bible Church ngoba ngalesikhathi I felt ukuthi ngisesemncane kunezinto engazazi sadinga ukukhula sadinga experience sadinga ukuhlala phansi ngilalele ngizwe kahle and uNkulunkulu ukhulume nami esikhathi ngihleli phansi ngilalela kukhulunywe wathi uNkulunkulu this is the message I have given you. Now we are also but in different ways. You want to niggas all. Makambiskati, yeah, I should have Makambiskati, and the senior pastor corner, Yara Ibrahim Ukwa. Michael took them in passe. Nipem, but I'm patting it up twice, but I didn't pay until one you're like, I've given you the same message in different levels. Yeah. I've given you the same message in different levels.
Amen. So ngizama ukuletha nje ukukhanya ukuthi dosashumayela bafowethu sonke sishumayele but fanele sikwazi ukufundiseka. Amen. Sikwazi ukuthi masizokwazi ukuhambisana. Masizokwazi ukuthi iBhayibheli lithi can two walk together if they don't agree. Now, amen. Can two walk together? No, they cannot. Amen. They can not. They cannot. If you can listen kahle injibala ngifundisa ngebandla ngifundisa ngokudumisa ngifundisa ngayo izinto edinga ibandla lisimastare lizasaseni ofana ngifundise ngazo ngathi ngokufundisa kuphela kufinele la khona sengiqala ama group manje ukuthi this is the team of intercessors, this is the team of worshipers, this is the team of evangelism, this is the team of this and that and that and that. But nakhona uyababuka abantu ukuthi senginabo yini abantu asebengakwazi ukuyenza lenkonzo na. Amen. Nale nkonzo. Amen. Baba ma leader alezo inkonzo. Lethu namagama lethu ngifundisa mina umthwalo sowuyehla ngoba sekune leader ye worship, sekune leader ye intercessor, sekune leader yokwenza ukuthi. So umthwalo uyehla kimi because if umthwalo umningi I will die very young because I've overloaded myself ngumsebenzi. Amen. Amen. Hallelujah. Angazomelezo bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. So usuka kuyileso kusizathu sokuthi mangihlela ngitholalela impela ngilalela impela ngifuna labantu bayafunda do they learn khona la basizakala khona na ngabe bayasizakala ngabe khona la abazokwazi ukusithatha basibeke khona na. Amen. Amen. Hallelujah. Ngibonga igama lika Jesu. Ngibonga igama lenkosi. Kuningi kuningi ngifundiswa ukukhuluma. Amen. Nakhumbula bazalwane ukuthi iBhayibheli iqale ngazo izinto mangisho ngathi ibandla lifaniswa nomakoti. Khosa nani? Umakoti. Umakoti ke umakoti kuzaba umakoti ngempela. Umakoti phela so wonke umuntu. Umakoti womyeni? Wow. And umsebenzi kamakoti is to please. Mkhwetha noma. Bangahlala abantu bangajabuli ngaye but umsebenzi wakhe is to make sure ukuthi umkhwetha noma unjani? Uthokozile. Amen. Uthokozile. Amen. So umyeni webandla siyazi ukuthi uJesu. Amen. Which is amanye amagama kufanele senze sure ukuthi kuma messages watholayo kwivision esikuyo uyathokoza yini siyakhona yini ukufinyelela eqondeni nasekwazini. Amen bazalwane. Amen. Iplani kaNkulunkulu akazishintshe njengoba uNkulunkulu waqala isizwe sakwa-Israyeli wathi ngizoninikeza umthetho ohlukile, ngizoninikeza ukudla okuhlukile, ngizoninikeza lokhu nalokhu. Wathi uma nikwenza ligcina nale mthetho ngizonibusisa, ngizolizimbi niyiwine yonke into ngizothatha i-attention yezinye izizwe kuze ziqale ukuyibuza ukuthi kanjani uNkulunkulu walisizwe sinamandla kangaka. Amen. Amen. So nebandla lisizwe sikaNkulunkulu okufanele ukuthi senze sure sifundiseka ngendlela yokuthi sikhonza ngendlela esinikezwe ngayo kuze uNkulunkulu abe phakathi kwethu, abantu bamfune noNkulunkulu phakathi kwethu ngoba sifundisekile njengebandla ukuthi yiziphi izinto ezilindeleke kithi. Amen. Amen. Hallelujah. Kuyoqala uNkulunkulu ufanele sibandla nomzimba because kufanele ngento nayo nawo ukuze uqonde emzimbeni wakho ukuthi nezitho eziningi ezihlukene kodwa ayiphikisana. Yonke into eyenziwa zifuna ziyahambisana. Amen. And esinye sithokozela esinye asikho sinomona nesinye. Esinye sicomplimente esinye. Amen bazalwane. Ziku-unity. And since ziku-unity, uzotrusta ngoqobo amandla akhe. Amen bazalwane. Uzotrusta ngamandla akhe because you keep unity. But unity is unity. A unity is a unity in a common, with a common what? And when I hope, if I'm in a be common kuyo lezo bazalwane. But jana la madoda elithi iBhayibheli ayo 4 ungane
wawe gula esohlakeni Lithi amadoda ayi-4 umntwana wegula esohlakeni itakhuluma yonke into yawo lamadoda yonke into yawo acabangela umngani wawo athi kugcwele endlini abakwazi ukungena bakhapha iroof phezulu bamehlisa ngeroof. Amen. Abantu babenazo sabidingo benazo sabizinto kodwa bathi at this time sihlanganiswe umngani wethu. Amen. So into fanele nathi siyazi siyifunde ukuthi sihlanganiswe yimuphi umbono ebandleni. Abantu abaningi nokuhlala phansi umuntu bakhuluma nami ngwabheka ngithi ulahleke ivision. Ulahleke yini? Igama lebandla kusuka liphethe ivision. Noma liphethe message. Bangaphethe ivision liphethe yini? I-message. Take for instance, bakuthiwa ibandla i-Christian Center. Christian Center. Kusho ngamanye amagama kusho ukuthi kufanele ibe yi-center yamakholwa. Kufanele nenze sure ukuthi nenze inkonzo la ngendlela yokuthi ni-attract abasala ekholwayo. Ize la ngamanye amagama kusho ukuthi kuzoba indawo yokufundisela abantu izinto zikaNkulunkulu. Unlike amabandla ethu thina ezivele zayo. Mina nje sawenza inkonzo ebandleni okuthiwa Bethlehem of Judah, Holy Spirit of Zion. I don't mean. It don't have a meaning. Because vele umuntu uthande nje ukusontisa naye wasaqala uyasontisa vele akupho la okuyiwa khona akunala kuyiwa khona. Amen. Hallelujah. Amen. Akunala kuyiwa khona i-message ethi qala ibandla khona i-message ethi ungaqala ibandla but the message ede ebandleni ukusiza to equip abazalwane. We are just called to equip abazalwane kwingxenye ethize amen bazalwane but not that you must start a church. Amen. Yena kubalekile ukuthi uzi understand ukuthi uNkulunkulu umbizele ini. Amen. Hlala phansi ulalela uNkulunkulu uthini kuwe uNkulunkulu. Amen. Ukuthi uthini kuwe uNkulunkulu. Usukuma sewazi ukuthi hayi mina kulebandla enkulu nansi role yami. La ngibamba khona ngibamba la. Amen. Ngibamba nathi iqhaza lami. La ngibamba khona. Album igama likaJesu. Amen. Hallelujah. So kunezinto esikhulume izwi kaNkulunkulu ezinye sizile zaphenduka ihlaya kubantu behleka ngazo thina esikholwayo. Amen. Njengani nje njengokubuya kaJesu. Amen. Njengokubuya kabani? Manje bokhuluma abantu kukhuluma ngokubuya kaJesu. Abantu bayahlala bayihlaya ukuthi sasana ukuthi uzubuya. Wakusho khokho bethu ukuthi uzobuya lo baba bathi uzobuya nathi athi uzobuya ngathi into engekho kanti zonke izinto zinekhalenda yazo kuNkulunkulu. Amen. But sometimes ikhalenda kaNkulunkulu ideleyiswe yithi njengoba abantwana bakwa-Israyeli uhambo lwabo was so short ukuthi bafike eKhanani. But ngenxa yokuthi abantu abahamba endleleni badlale bacomplain benza yonke lento wathi uNkulunkulu izophelela la ehlanje izophelela ehlanje angeke ngene. Kwa uhambo short la but take them some years ukuthi bayongena. Hayi ngoba kwakuhlosa uNkulunkulu. Indlela ababe rebellious ngakhona. Amen bazalwane. Indlela ababengalaleli ngakhona. And bazalwane ukuthi icebo laNkulunkulu lifezeke it doesn't take inqaba yabantu thatha abantu aba-understandayo ukuthi ubizo lwabo. Thatha abantu aba-understand ukuthi ubizo lwabo. Thatha abantu aba-understand ubizo lwabo abazikhomithayo entweni. Akunanda ukuthi bangaphi. That's why ngelinye ilanga uGideon mayizwe yokulwa impi uGideon uNkulunkulu abantu bahamba nabo baningi kakhulu. Abantu bahamba nabo kanjani? Baningi kakhulu. Wabaphungula uNkulunkulu wabaphungula. Labo bantu ababebona bequalify belungele ukuthi baflungele ukuthi baye empini wahamba nabo uGideon wafika wanqoba impi. Yeso bazalwane. Namanje sidileyiswa ukuthi hayi ngoba abazalwane bancane. Njengamanje abazalwane bagcwele all over umhlaba wonke. But inkinga enkulu asilazi icebo laNkulunkulu asikho entweni uNkulunkulu athi
just pay i-focus kuyona. Sipay i-focus ey'ntweni ezinye ezingasizi ngalutho, ezingesilo icebo likabani likaNkulunkulu. Ezinye noma ziyizinto kufanele siyifunde sizazi, but azimsizi icebo likaNkulunkulu ukuthi liye phambili. Amen. Sengigcina. So let's understand bafuthu ukuthi ubizo lwabantu alifani. Khona abantu ababiziwe. Labantu babebiziwe babizwe banikezwe plan yonke kaNkulunkulu. Wababiza uNkulunkulu labantu uNkulunkulu inhliziyo yabo yonke bayifaka entweni kabani kaNkulunkulu. Khona abantu ababiziwe uNkulunkulu ababize just abekhona. Basize nje lapha nalapha. Amen. Basize nje lapha nalapha. Kunabantu abangakwazi ukwenza enye into ngaphandle komsebenzi kabani kaNkulunkulu. Akakwazi ukwenza enye into, mayenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngokuyazi ukuthi it's what I am living for, it's what I was born for. Amen bazalwane. Hallelujah. That's why sometimes he can spend everything anayo ayisipende emsebenzini kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi mina nangu umphele wami lapho njani ukhona khona. Amen bazalwane. So ngaleyo ndlela ngisho ukuthi I do sometimes forgive abanye abantu abaqala abanye abantu ngoba ubizo understand ukuthi vele alifiki ngamandla afanayo kubantu. Amen. Ngisho la eBhayibhelini kunabantu abangenendaba nezinto zikaNkulunkulu lezo bazalwane. Abangenendaba they don't care nje kaNkulunkulu. Ababhizi nje ngempilo yabo ngamagama abo nayo yonke into isindaba nje yonke ingabo. Amen bazalwane. Yonke into ingabo. Yet ekugcineni yonke into iyojajwa uNkulunkulu. Ekugcineni ngeke bayijaje bazojajwa uNkulunkulu. Igama lenkosi malibonga. Amen. Akazi ke